zama umkhumbi noma zama ibhano iphinde eMozambique ukuze ufike utetele khona yabona isikutshela ukuthi sekunempilo yomunye umuntu ongangene kulenkinga esibhekene nayo kodwa usuyifibeke engcupheni sakazi esimweni salenhlekelele esehlele lesiphingo. Yes. La izakhiwo zabahlali zisheba sala bengenalutho kwangempela. Yithina phela njengo ANC masafuna ukungena kuhulumeni prior to 1994 esathatha into yaka housing sayibala njengenye yezinto ezama basic need of the people. For the facts that nje umsakazi unelokishi la kaLovu laseLovu kaC. La u99.9% wezindlu elapha ya RDP houses ezakhiwe uhulumeni. Rodike emzuzweni ethabeke ishumi nane kanube kushayelo na ke ihora lesikhombisa saqinisekisela ukuthi sana ke unobhala wayo ke isanko ngaphansi kwaso isifunda ithe kuke usiyabonga acabashe ke ngihambe yedwa hamba na ke umfuka mkhungo nobhala ake sibheke ke sesiyabuya ke siyangena ekubeni ke inhlangano yabahlali ke angeke sakushalazela ukuthinta ke nezinto ezithinta abahlali bona asiqu sabo mhlambe ake sibheke nobhala ethinta kakhulukazi ke oke kwenzeka la eThekwini ke la ukhona njengonobhala ke kwaba khona ke amamashi abekade bizwa ngamamashi on march la khona bekubhikishelwa ukuthi ezikhungweni zikahulumeni kakhulukazi ke emtholampilo nasezibhedlela kube nendlela yohlelo uhulumeni alenzayo lokuthi ke bonke abangena khona kube ukuthi ke abantu abanamagunya okuba seningizimu Afrika nabantu abakulungele ukuthi bathole ke usizo lwezempilo mhlambe njengenhlangano yabahlali kube khona ke ukuthi kube khona ukuhlukana kwembono kube khona babona sengazi ukuthi lokho kwenzakalayo kunenhlese mhlambe hleze yokuhlaselwa kwabokufika kukhona bathi cha okwenzakalayo kubukeka kwenza ke eningizimu Afrika ibe yizwe elizokwazi ke ukuthi lilawuleke uma kuzo kuthiwa abantu abaqhamuka kwamanye amazwe kulungile babe khona eningizimu Afrika uma benazi imvumo kulungile balithola usizo lwezempilo uma kungukuthi bakulungela ukuba seningizimu Afrika mhlambe njengenhlangano yabahlali luthino lonuvo. Msakazi umuntu akayiqale ngokuthi ke msakazi ngenhlanhla enkulu ngomunye wabasebenzi abasebenza kwezinye seyikhungo zikahulumeni lapho umuntu etohoza khona isikhona isimo esijingana lesimo esikhuluma ngaso. Uma ke msakazi umuntu efuna ukuyikhuluma ngendlela esezingene elamukelekile kuhulumeni angathi i-freedom charter noma umthetho nje wase South Africa uthi South Africa belongs to everyone who live in it. Whether ke labantu base South Africa ngokusemthethweni noma ngokungekho emthethweni uma sebese South Africa msakazi ufanele sibalekelele msakazi angikho against into iprogram ye March in March uzwakala kahle kakhulu nobhala ithi yona akunankingi ukuthi sisize wonke umuntu ose South Africa but provided unamaphepha aphelele kuliqiniso elimsula lokumsakazi kodwa ngiyisaba uma isifika kwipart enjengokuthi nanguke usiyabonga wakaqabasha usayitholele nje intombi kwabanye kwabo kufika ngoba ebona imbalo wayikhaya yinhle izifike nje zingeni lokuthi yakhulelwa ngenxa ukuthi umuntu wami noma sekuyinkosikazi wami uma nje kuthiwa kufanele iyoteta noma iyodeliver msakazi usho kanjani kumuntu ono 5 minutes nje ukuthi alethe umntwana emhlabeni uthi hayi ngoba wena amaphepha waphelele zama umkhumbi noma zama ibhano iphinde eMozambique ukuze ufike utetele khona yabona isikutshela ukuthi sekunempilo yomunye umuntu ongangene kulenkinga esibhekene nayo kodwa usuyifibeke engcupheni kuliqiniso ke kodwa msakazi ukuthi bekungaba kuhle ukuthi uma kungaba ukuthi wonke umuntu esimnikeza usizo wase South Africa noma kayena wase South Africa asimnikeze ngoba lumfanele ngempela kubhlungu ke msakazi mina ngisebenza esikhungweni sezempilo kwesinye seyibhedlela ezinkulu nje eThekwini siyabhekana nezimo msakazi la uthola ukuthi our own South Africans uma efika esibhedlela
afika bathola ukuthi uma kufanele balaliswe imbheda ayisekho kodwa imbheda uma ingasekho iphelele kuma illegal foreigners nawe isikushiya ke between the rock and the hard place into yokuthi ngivumelana nemachine march noma ngivumelana ukuthi akusizwe labantu ngenxa yokuthi awukwazi phela ukuthi umjabulelwa wakuyama umazi nje ukhule naye nadlala ibhola naye nenza yonke into uma nje sekhohlela umjabulelo sekufanele sizomsiza esikhungweni engisebenza kusona engazi namelindela ukuthi hayi ngizomfika lapha unobhala sesiyazana naye utshelwe yimina ukuthi emjabulelwa kunamakhongolisi awu5 kulapha nembhede u5 so asenawo umbhede ukulekelela wena ukuthi usave impilo yakho kodwa ke msakazi siyanxusa ukuthi ke abantu laba yana phela bemarshing marsh in as much as beyenza iprogram yabo yokulekelela uhulumeni konke abakwenzayo amakungaxabani nezinqumo noma nezimiso zikahulumeni ukwenzela ukuthi singagcini kusasa sesibona udungunyane lwempi oseluphakathi kwabantu bokufika eSouth Africa nabantu base South Africa kwabantu bokufika nabantu base South Africa engithanda kunobhala ukuyiveza ukuthi njengomhlali waseningizimu Afrika kuthanda ke ukuthi kukwenze ngokomthetho waseningizimu Afrika kuthanda kwenza ubese center ekuthenini ke uyayizibona zombili lezi zimo kodwa nanga umuntu ngempela ukwisimo la sokuthi uyaphila noma uyashona yebo rathi ke emhlonishwa ke ake sibheke ke kusuka manje inhlelo ngaphansi kwaso kwesifunda iTheku iSANCO enaso aziningi msakazi uma sikhuluma nje msakazi namhlanje ngiye ngakhuluma neoffice lika MEC uDuma wakuya human settlement ngiye ngakhuluma neoffice lika MEC uNomagugu Simelane Mngadi the former Nomagugu Simelane Zulu ngiye ngakhuluma neoffice lika baba uSipho Hlomuko nguMEC wa education ngiyazi kuzothusa ke kwabaningi ukuthi hawu wasemenshina laba adlelana kangcono nabo bengikhuluma msakazi esimweni salenhlekelele esehlele lesiphingo la izakhiwo zabahlali zisheba sala bengenalutho kwangempela nawo ke sifisa ukuthi sibe nohlelo in as much as kukhona sesikwenzile kodwa siyafisa ukube nohlelo oluzoba nabo labo MEC because kule mizeshile there are ama documents ezingane zesikole there are ama uniform usuyayifaka idepartment yaka education kunabantu abalimele kunabantu abalinyalelwe and so forth usuzodinga uDepartment of Health over and above everything izindlu lezi eyishe lapha namhlanje nawe lezi zindlu mayishile lapha kufanele sikhumbule into ukuthi ithina phela njengo ANC masafuna ukungena kuhulumeni prior to 1994 esathatha into yaka housing sayibala njengenye yezinto ezama basic need of the people nawo ke lezi zindlu bebehleli kuzona siqale committee admit emsakazi ukuthi bashelwe izindlu ezingekho ezingeni lokuthi kufaka ngabe beyihlela abantu nawo uma zingekho ezingeni lokuthi kufaka ngabe bezihlela abantu asambeke nayo MEC waka human settlement siyoxoxa udaba oluthi ke manje na sibalekelela kanjani ukuze kuthi uma nje kusuka manje beba nezindlu babe nezindlu ezisezingeni lokuthi ihlala abantu ngoba siqalile ukulenza iphutha sabadedela behlele esimweni esikanje yavela inhlekelele to avoid inhlekelele efanayo in the near future sithi ke kumthombeni hayi mthombeni asiba allocate indawo nomhlaba labantu asibakhele futhi izindlu noma ngabe ke emsakazi ngiyafuna ukukisho le ngoba asifisi ukuthi kusasa uma besiquote abantu basiquote incorrectly noma ngabe ngenxa yobuningi babantu abalinyalelwe noma ngaba sakwazanga ukwenza kubona bonke kanye kodwa ongezofinyeleleka kuyena akabuyelwe yithemba ngoba ebona ukuthi awunanga ubhuti imjabulelwa besishelwe kanye naye usakhelwe yena ube sikwilist eyodwa okusho ukuthi nami maduzane ngizofinyelela ngoba msakazi ngiye ngithi ke anganoma ngangixoxelani noma sasixoxela eceleni ngiye ngithi ngumholo ohlukile kunawo bonke abaholi ngendlela yokuthi ngeke uzumtholo umholo ekutshela ukuthi yazi uyajabula uma efika abantu bevimba umgaqo betoyitoya bethi bafuna izindlu
lento ikutshela ukuthi ke njengoba ungekuba babone bevimba umgaqo betoyitoya bethi uhulumeni abathengele amabhanoyi ingoba kaze babone noyedwa umuntu othengele uhulumeni ibhanoyi bafuna izindlu nje baqonda ukukutshela ukuthi wena uhulumeni siyazi ukuthi uyasakhela izindlu uyakwazi ukuzakha kuphela ukafinyeleli kuthina kufanele uyobachazela ukuthi hayi bafowethu asisukeni emgaqweni ngoba sibulala okunye sifuna okunye iqiniso limsulwa lithi akunina enisiphoqayo ukuthi asinakhele izindlu iprogram yethu uhulumeni esanisukela thina ngayo sathi sonakhele izindlu into esiyibanga nani njengabantu ukuthi asikafinyeleli kunina mhlawumbe izathu esidala kube khona esiphuzayo ukufinyelela kubona umsakazi sengivala impendulo yombuzo nathi singabantu umsakazi nathi ke singabaholi babahlali fanele hlale sibakhumbuza abantu ukuthi uma sivumelane nohulumeni manje ngo2025 ukuthi soba 50 sokwakhelwa izindlu manje ngo2025 iqiniso limsulo esingesibalekela u2025 futhi uphela thina siwe singasewona u50 mhlambe siwe sesiwu70 nawe noma ke sesingazakha siuhulumeni lezi eziwu50 uvela usuno 70 ongena plan nawo kodwa usukweleta izindlu ngoba ukwakha izindlu kuyiprogram yakho ifuna ukuthi ke lento umsakazi masiqathulisane sibekezelelane for the facts that nje umsakazi unelokishi la kaLovu laseLovu kaC la u99.9% wezindlu ezilapha ya RDP houses ezakhiwe uhulumeni now ke ukutshela ukuthi uhulumeni willing futhi uyazenza izinto you've got economy umsakazi where we started everything afresh kungekho lutho uhulumeni kaANC wonke wenza lezo zinto namanje umsakazi siyathembisa ukuthi nanoma ngabe inini kodwa uhulumeni nathi sikhona njengenhlangano yabahlali si represent abona sikhulumela bona sikhulumisana eduze nohulumeni nanoma ngabe inini kodwa izimfuno nezifiso zabo ziyofinyelela leli khenane abathenjiswa lona sisekhona ukuthi bayafinyeleliswa kulona Rathi ke yena ke unobhala wesifunda ke iTheku ke iSANCO umnomzane ke usiyabonga shamsana nake umfuka mkhungo besobheka kakhulukazi ke ukuthi iSANCO imiphi njoba kubheka ukhethweni lo hulumeni basekhaya ke wayindlalela ke ukuthi ngokweinqumo ezathathwa kwingqongqothela eyayo ke iSANCO ikhetha ke ubuholi bukaze lonke bayibophezela ekuthenini ke bayoma neANC okwamanje nake akukho okusashintshile kusami ngalo ke lo hlelo waphinde wayiveza nendaba ke yako ke le much too much ukuthi ke kubalekile ke ukuthi ke siqonde ukuthi okwemashi kezwakala kodwa nesidingo sokubhekelelwa kumphefumulo womuntu naso kuyinto ekusuke kufanele ke ibhekeleke kungagcinakala sekuthiwa ke iningizimu Afrika ayinabo ke ubuntu ke inokwazi ke ukuthi ilwele ilungelo layo ngeexpense yomphefumulo womunye umuntu sibonge nobhala sibonge nina ngosonke isikhathi ukuthi ke uma kukhona esibonayo ukuthi kuyayidinga iSANCO uma sihlaba ikhwelo nenisukumele phezulu njengenhlangano yabahlali ke nize nizokwazi ke ukuthi sizozwa ulweni uhlangothi asibonge babukuyama ngoba isikhathi sakho sesiphelile bengizitshela ukuthi uzokuveza nje ukuthi babukuyama umthetho wakho nebesine inhlelo zokuyixoxa efonini le ndaba ngashiya iMemorial Service kaBaba David Mabuza the former deputy president of the ANC state ngathi angihloniphe nje abaleli bentokozo FM ngokujwayelekile kwengihambe ngiyoba khona bangizwe ngendlela abajwayele ukungizwa ngayo kodwa ke umuntu akayivale ngoba isikhathi sakho siphelile ngokuthi sithi nathi njengenhlangano yabahlali eThekwini siyafisa ukudlulisa okukhulu ukubonga kwi-radio station intokozo FM angifuni ukuthi kumjabulela ngokumjabulelwa kayena ukuthunywe istage kanjalo ke nakubalaleli bonke bentokozo FM siyafisa ukuthi sibabonge ngokuthi njalo masikhona basiphindlebe I notice ukuthi mangila ekhaya istage sakho sikhulelwa abalaleli ngo7 to 9000 ngingakho naseqaleni ungathuke nje nanoma ngikubizile ngophinde futhi ngithi awuyichazi iSANCO ngenxa ukuthi izinga lokukhula kwabalaleli kwenza nathi sibone ukuthi no man umlalelo bekhona izolo sebephindeke kathathu that means uyadinga ukwazi siyabonga mhlonishwa siyabonga kakhulu mkabadile Rathikama umjabulelwa isibongo ngingwakuyama njengenjwayelo ngibe nawo makubumbana ihora lesithupha kuzoba ke ihora lesikhombisa mina nawe sokwazi ukuhlangana ngaloko isonto kuhlelo lwesintu la khona
sona sithi azibuye emasisweni 9 to 12. Sibonga kakhulu ekulona ke ithimba lezindaba ke uNtombenhle wakasoni, sibonga kakhulu ke uKhanyani Sithole, sibonga khona ke unolwazi wakaHatebe, sibonga kakhulu kuyena uNomusa Mjoka angazosala ngaphandle ke usanele wakamvelase ke Amahle Mabhida, kuzoba uyena ke Amahle Mgwili abakwazi ukuthi bahlanganise ke uhlelo. Salute. Asibambe ngobhongwane. Isifane uprovince namhlanje